sibuthene lapha sibuthene lapha ebusweni bakho Nkosi sibuthene lapha ebusweni bakho Nkosi sincinda izembelezwi lakho Nkosi silincinda ngiyayikhetha inkosi enkulu yasebuhleni bamaNazaretha unyazi lwezulu loguqile umntwana wakwaManqele eyintabeni zabanongoma ithempeli engule ekhaya usefuna indlela ngiphethwe uMshumayeli uZulu umkhokheli uMamdletshe ogane kwaManqele ayibonga inkosi ushembu uNkulunkulu ebusuku nasemini ushembu Thixo ayibonga inkosi ushembu ememela abantu uma kungumhlangano
ngisuka ekhaya ngamaholide singakafiki uJanuary uChristmas ngawuthola ekhaya uma wedlula ngase ngikhuphuka ngoba umsebenzi engisebenzayo awungivumeli ukuthi ngivale ngoDisemba ayibonke inkosi yezulu nomhlaba ngangazi ukuthi ngoJanuary uNkulunkulu angahle ngimeme nami ukuthi ngiyokukhuphula umhlangano uthe kuseyitsukwini ngisebenza kukhona ke insizwa yakwethu engelamayo engihlala nayo ngiyasebenza nje kuseyitsukwini eyimenyezwe uThixo zokukhuphuka komhlangano uNkulunkulu uthe umhlangano uzokhuphuka ngomhla ka5 ayibonga inkosi ngomhla ka4 ngiqale off mina anganake lutho sithi lensizwe engilamayo wayithela ngabandayo nje ungathandi ukukhuphula umhlangano ngathi ngiyathanda isimo somnotho asivumi kahle Hosi baba ngiyakuthanda kepha wena ufihliwe shaya phansi 1000 hayi noma ngabe bengathandi kodwa uNkulunkulu usengibemile ayibonga inkosi kukhona ibhasi elithatha abantu lapha ku-Park Station ku-Germiston likhona ngase ngiyalapha eShoprite ngafike ngabheka lapha ngathi ngicela bengibhekele ama-price amatikiti ukuthi ame kanjani eliyali lithi 200 kuphela lolu thando lujulile lunamandla lunjengokufa lumnandi enhlizweni vele ngalishaya ithikithi ngoba ngazi ukuthi umhlangano uzohamba isikhathi esingakanani ufike nini phezulu kwentaba ngathi hayi angishayisekile eliyale kuphela wathi kusa ngesabathe ekseni ngangiphakathi komuzi ayibonga inkosi yezulu nomhlaba bakhonze sisendabeni enkulu endabeni yonyazo lwezulu loguqe lapha enkunzi emdwayidwa umaphuma ngaphansi kwesitimela ekhishwa unyazo lwezulu ayibonga inkosi yezulu nomhlaba 2012 eThekwini angihlala lapha kwaMashu kwaPhi elokishini uma ngiyogibela isitimela ngihamba ngaphandle kwehostela nawu ihostela lela kwaMashu ngihamba ngaphandle uma ngifika ezantsi lapha ebese ngingena ngoba ngigibela eThembalihle wakusekuseni angilikhuluma iqiniso phambi komkhandlo engcwele kaThixo bengiyaye ngithi uma ngivuka ekuseni
ngigeze ebese ngigqoka ngithatha isikhwama sami esinesikhaftini ebese ngiphuma ngihamba bengathandaza inhlobo nje hlobo uNkulunkulu uyabahambela abantu bakhe ngemzuzu nangekhathi. Wakusekuseni bakhonzi ngiphethe isikhwama ngase ngimile ngiyophuma ngomnyango kwase kumemezizwi lamemeza phezulu endlini lithi thandaza. Ngaqalaza ngapha ngaphinde ngaqalaza ngapha ngabheka iwashi ngangifakele iwashi lensimbi elinjengalelo ngilifakile ngawudonsa umnyango labuyo kwesibili lathi ngithe thandaza. Ngabuyela emuva ngathatha isiqephu sami ngasendlala ngase ngiyaguqa uma ngithandaza wafika usize bangcwele wafika inyembezi engangazazi ukuthi kuyaphi. Uma ngithandaza ngikhumbula kahle zehle inyembezi ngakhala kodwa ngazi ngikhalelana. Uma ngiqeda ukuthandaza ngase ngisukuma sengithatha isikhwama sengithi ngiyophuma ngomnyango ngizoyinqamulela inde. Ngashiya kanjalo isicephu ngibangizase endlule laphinde labuyizwa lathi thatha ifoto lelo lugaxile nawo lante lami ngiliqaneni yilo lelo uNkulunkulu ayetha ngilithatha. Hayi ngase ngilungile yabona uma umuntu eselungele noma yini sekuthiwa shona le makuthiwa shona le ngathatha ifoto ngaliqhana lapha esikhipheni angangisigqokile izinto nje ezayingajwayele ukwenzeka. Ngaphinde ngathatha isikhwama ngathi ngiyophuma ngomnyango labuye kwesithathu lapho engalizwa khona ukuthi izwi likaNkulunkulu unyazi lwezulu lathi kimi dlala amafutha imbala unaso yini esibindi sokuhamba ngalendlela eligcwala elishelelezi alishula waneni abuyele emuva ngathatha isipunu angiwakhanga ngemuva ngawakha ngaphambili ngawakhisa kweshebo ngawakha kathathu ngawathi khwaphu ngawathatha ngawadla ngawathi khwaphu ngawadla ngawathi khwaphu ngawadla ngathatha isikhwama ngase ngiphuma ngiyahamba lapha endleleni zazigcwebela nje inyembezi ngikhumbula kahle kukhona intombazane engahlangana nayo ngisendleleni iyabuza ithi bhuti ukhalelani angiphendulanga ngedlula ngahamba. Uma ngiza nasi isitimela kanti uNkulunkulu uyangibamba ukuthi okungcola sengishiye ngoba kukhona indaba embi engenhle ezokwenzeka. Ngase ngiyagijima bakhonza abahle sengisijaha lesi sitimela ngase ngisijaha uma kukhona laba abacheka amathikithi ababambe sekucheke lami ngoba ngedlula ngidlubulundela ngiphuthuma isitimela uma sengangishiyi. Uma ngifika lapha siyadudulana bakhonza abahle siba ngukugibela esitimeleni ngikhumbula kahle isikhwama engangisiphethe sangena ngagcina ngithi ngibamba insimbi le ngasemnyango uma ungena kanti ngigejile angisayibambanga ngasala phansi kanti isitimela sesisukile sihamba. Sangidonsa abakhonzi ngemlenze sangifaka kulesikhali silapha
uma sihamba isitimela siyangiphendula ngokushona phansi. Ngikhumbula kahle izwi lami elilodwa elaba ngelokugcina ngathi awushembe ngaze ngafaka ubuhlungu kanjena umzimba wami othola uzicucu. Ngiyabadabukela abasaqala uNkulunkulu lesimkhonzayo. Ngimkhala. Hayi bakhonzi uthi wasathi kuhlu sahamba uma singahambi kakhulu osase siyama. Uma sima lezi sitimela babe sebeyangikhipha Nkosi yami bangibeka lapha uma bengibeka kuthiwa sasuka futhi sathi kuhlu sahamba kakhulu. Uthiwa sibhekele uyabuza udriver waso ukuthi isitimela simiswa yini. Wafonela uambulance kuthiwa yafika ngesikhulu isipita ngathi bengilindile. Bangithatha bangisa esibhedlela khona isibhedlela esiseduze lapha kwaMashu station okuthiwa kusePoli. Uma befika khona bangixhuma lezi zinto zokuthi uma ngizwa ngiphiswa cha ngivele ngochithe nje. Uyabona mama egumula umzimba kunezibazi lapho ngathi uma ubuza ukuthi lezi bazo bani ayidabula ngocelemba la sitimela. Bangixhumela amapayipi base nglayisha kwenye ambulance sengedluliswa ngekhinga eDwati lapho ngangiphuthumizwa khona. Ula ngapha amakhona ngathi wena fanele ukubonga akubonga nami mayiguqulwe amashidi engangilele kuwo embhedeni kwangathi kuthelwa amanzi. Igazi laliphuma emzimbeni kimi. Bafonela ekhaya intombi engizalayo bathi nangu sibanibani usephume engozi usesinde engozini yesitimela ulapha esibhedlela eKing Edward. Kukhona abathi mama hayi bamane bakududuza nje akekho umuntu wakwasinda esitimeleni shonile leyo ngane. Ngakhuluma kanjani lawo mazwi mawukhona uthi intombi engizalayo yadonsa isuka kwaNongoma ize eThekwini yangena esibhedlela ilanga laliyoshona. Yathi uma ifika intombi engizalayo yafika igazi selomele ekhanda selomele igazi ekhanda yona yafika ngibamba ikhanda yangibamba yonke indawo. Kulapho ngabona khona ukuthi uma uyinsizwa yaleli bandla engangami usukhulile kubalekile ukugana. Amen. Ewuma mthita lapha nasafanele ngabuthita khona. Hayi ngedlula lapho uShembe wayesemlindweni umkhokheli umama ongizalayo
bayobika ngilele sibhodlela eKing Edward angikwazi ukuphenduka ngecele angikwazi ukuvuka nangomhlanje ngiyinto eshalilele nje ngiyafunzwa angenzi lutho akuye ngisho etoilet sengiseKing Edward uma befika kwakuvala umhlangano emlindweni bafika bathola umfundisi uChoze base belibeka udaba wayesebathatha umfundisi esehamba nabo eyaNkulunkulu wabantu bonke uma befika kuthi umama yena owadedela ukuthi akabike uthi umama Nkosi yezulu nomhlaba umntwana wami ulele esibhedlela usinde engozini yesitimela kuthi ithi yasezulwini yathatha umunwe yawubeka la uthi uyabheka le uyakhuluma umama la yaphinda yabuka le yaphinda yabheka phambili okugcina uthi uyabuka phezulu yawudonsa kakhulu umoya into yasezulwini yawudonsa kude uthi mayibuya yayisithi mama ngicela ungiphindela uthini wayesephinda umama njobe bebikile yathi Inkosi kubusise thina boshembe sesimpilisile uzophuma esibhedlela ibonga Inkosi wase kusondela amafutha wayesecela amafutha ubaba wabusisa amafutha wambusisela amanzi kukhona indaba engiyabuya yodwa sengihlala phansi uma ubaba eqeda ukubusisa lamafutha sebeyaphuma sebeyahamba uma besedokodweni iyafona intombi engizalayo intombi yakwaNxumalo awunalo ucingo liyakhala ngiyalibamba uthi umama mntanami uyaphila ngithi ngiyaphila sidina nisabaphisa ngiyaphila mkhatshwa ngezinde nezimfishane umzali ubalekile madoda thola indoda idlamanta abunga ihleli nomuntu lapha iyaneswa akaziwa ngisho ekhaya thatha imali ugana uthatha umuntu ekhaya eyonesa abazali abakhulisile ayibonga Inkosi yeah uthi umama ngibuya kushembe ade ngiyokubika umuntu ushembe mntanami uzawuphila ayibonga Inkosi yezulu nomhlaba ngo-7 nezwe sisithi uphenduka lo ngangena esibhedlela kaze ngizwe nje ukuthi ngiye etoilet ngase ngiyamemeza hayi sebuya amanesi wase kuyavalwa kuthiwa awunakho ukuvuma awukwavuma ayibonga Inkosi yezulu nomhlaba ngalelo langa ngakwazi ukuvuka ngomhlanje ngihlale ngezinqa ngalelo langa ngakwazi ukuthi uma ngidla ngikwazi ukuya etoilet ayibonga Inkosi yezulu nomhlaba ngiyelangena umama afika ngale esibhedlela efika lamafutha abuya kushembe mina amathambo ephukile emzimbeni bathe udokotela azothatha inyanga ukuthi ehlangane uma efika umama namafutha efike wabekela ethi nawo mntanami amaphilisi asezulwini wanika ushembe uthi ushembe uzawudlala amafutha ayibonga Inkosi banginika amaphilisi abo ngapha ngiyawasebenzisa ngase ngiqina kula amafutha ndobona ngicwebezela nje ngadla amafutha ahlala umuno wasezulwini ayibonga Inkosi yezulu nomhlaba ufika udokotela ngelinye ilanga uyangithatha ilanga lokuthi nge-x-ray beyongijeka amathambo ukuthi ahlangana kanjani usengifaka lapha uma ngiphuma hayi uthi udokotela kimi mana kukhona inokunye okusebenzisayo ngaphandle kwalamaphilisi esunika wona ngadotha uvaselina ngobetafula uthi udokotela lo uNkulunkulu wakho omkhonza mkhonze kakhulu
uNkulunkulu ayibonge inkosi ezinomhlaba. Ngaphuma esibhedlela mina ngicela ipass out ngizobuya eThekwini. Ngashona ekhaya kwaNongoma. Phindanga ngabuyela. Ngathi ngegama loNyazi ngizawusinda ngihlele lapha ekhaya. Ayibonge inkosi ezinomhlaba. Shembe uNkulunkulu bangcwele ngomzuzu nangesikhathi. Inkosi ibusise nekuzweni.